Incwadi yokuqala kaPawulu kwabaseThesalonika. Kunokwenzeka ukuthi incwadi engeyokuqala esinayo kaPawulu nomlando wayo otholakala encwadini yezenzo. Ilapho uPawulu nomlingani wakhe uSila baya edolobheni iThesalonika namaGrikhi asendulo. Kuthe emva kwenyanga yokutshela abantu izindaba ezinhle ngoJesu, inani elikhulu labantu bamaJuda namaGrikhi banikela ngokuthembeka kwabo kuJesu, bakha umphakathi webandla wokuqala khona. Kodwa inkinga yaba la. Isimemezelo sikaPawulu ngoJesu ovukile njengenkosi yeqiniso yomhlaba saholela ezinsolweni. Amakholwa aseThesalonika ayehlala esolwa ngokudelela uKesari, umbusi waseRoma, ngenkathi bethi kukhona enye inkosi uJesu. Lokho kwaholela ekushushisweni okunzima. Empeleni kwabiza ukuthi uPawulu noSila bashiye idolobha. Lokhu kwakubuhlungu ukubona ngokuba babethanda abantu balelo dolobha. Manje incwadi umzamo kaPawulu wokuxhumana namaKristu aseThesalonika emva kokuthola umbiko kaTimotheo wokuthi babenza kahle kakhulu, babechuma phezu kokushushiswa okunzima. Wakhe incwadi ukuba ibe neminyakazo emibili ebalulekile. Kuqala, umgubho wokwethembeka kwabo kuJesu. Emva kwalokho usebaphonsela inselelo ekuqhubekeni nokukhula njengabalandeli baJesu. Le minyakazo emibili izungezwe imikhuleko emithathu. Incwadi ivula ngomkhuleko wokubonga. Iminyakazo yomibili ixhunyanyiswe ndawonye umkhuleko oqhubekayo, bese yonke into iphothulwa ngomkhuleko wokugcina. Wakhiwe kahle. uPawulu uvula ngokubonga nokubungaza ukholo lwamaThesalonika, uthando lwabo kwabanye, nethemba labo kuJesu nakuba beshushiswa. Uyaqhubeka ulanda kabusha indaba yokuguquka kwabo, indlela ababekhonza ngayo izithombe nonkulunkulu abaningi, futhi babephila esikweni lapho konke ukuphila kwakuzungezwe izikhungo nemikhuba eyayidumisa onkulunkulu bamaGreki nabamaRoma. uPawulu ukhuluma ngokuthi bazishiya kanjani izithombe ukukhonza uNkulunkulu ophilayo noweqiniso, nokuthi manje balindele indodana kaNkulunkulu evele ezulwini. Edolobheni elinjengeThesalonika, ukudlulisa ukuthembeka kwakho kuya kumdala uNkulunkulu ka-Israyeli nasenkosini uJesu kwakuza nezindleko, ukuhlukaniswa nomakhelwane kanye nobuthe emndenini wakho. Kodwa kumaThesalonika, ukwenganywa uthando likaJesu owabafela nethemba lokubuya kwakhe kwenza yonke into yaba ngelungile. uPawulu ulandisa kabusha indaba yobumishini bakhe eThesalonika nobuhlobo abakhile nabantu. Usebenzisa izingathekiso eziseduze kakhulu empeleni lapha. Bamphathisa komntwana wabo, yena waba njengomama nobaba kubo. Uthi, ngokunjalo lokhu besinilangazelele, sasifuna ukunika kungesili ivangeli likaNkulunkulu kuphela, kepha nokuphila kwethu uqobo, ngokuba nase ningabathandekayo kuthina. uPawulu uyasikhumbuza lapha ukuthi inhliziyo yobuholi bobuKristu akukho ngamandla nokuba nethonya. Ingobudlelwano obuphilile nokuzithoba, ukuthanda umsebenzi. Uyabakhumbuza ukuthi akakaze abacela imali, uze ukubathanda nokubakhonza egameni likaJesu. uPawulu seyaqhubeka ukubheka ukushushisa kwabo okujwayelekile. Njengokuba uJesu wanqatshwa wabulawa abantu bakhe, manje uPawulu ushushiswa amaJuda kubo, kanjalo namaThesalonika abhekene nengcindezi kumaGreki angomakhelwane babo. uPawulu uthola induduzo emangazayo ekwazini ukuthi ndawonye ukuhlupheka kwabo kuyindlela yokuhlanganyela endabeni kaJesu ngokuphila nokufa kwakhe. uPawulu usabelana nabo ngosiza adlule kulo ngenkathezwa ngobunzima baseThesalonika baba nabo emva kokuba yena noSila bemukile. Manje uthumela uTimotheo ukubaseka nokubheka ukuthi babeqhubeka kanjani. Entokozweni yakhe, uTimotheo wathola ukuthi bayaqhubeka ngamandla. Babethembekile kuJesu, babegcwele uthando likaNkulunkulu nomakhelwane babo, futhi babelangazelela ukubona uPawulu njengokuba naye wayelangazelela ukubabona. uPawulu uphothula ngomkhuleko wokukhuthazela. Okuhle kakhulu ukuthi wethula lapho izihloko azokhuluma ngazo engxenyeni yesibili yencwadi. Uyakhuleka ukuba uNkulunkulu andise amandla okuthanda nokuthi uzobaqinisa ekuzibophezeleni ebungcweleni besagxilisa ithemba labo ekubuyeni kweNkosi uJesu. Uvula umnyakazo wesibili wencwadi ngokubaphonsela inselelo empilweni egcwele izifundiso zikaJesu. Kukho konke, lokhu kusho ukuzibophezela kweqiniso ebungcweleni nasebumsulweni kwezocansi. Ekuqhathaniseni nokungaziphathi kahle, isiko lwezocansi lwembubhiso phakathi kwabo bamelwe ukulandela isifundiso sikaJesu mayelana nokuzizwela ubuhle namandla ocansi ebudlelwaneni besivumelwano somshado. uNkulunkulu uyakunuka ukungaziphathi kahle kwezocansi, usho uPawulu. Kuhlambalaza kubhubhisa abantu nesithunzi sabo. Ukulandela uJesu kusho ukuzibophezela ekuthandeni nasekukhonzeni abanye. Manje uPawulu uyabayala ukuthi amaKristu kumele aziwe edolobheni njengabantu abathembekile, abantu abasebenza kanzima, kungabi ngokwenza imali nje, kodwa ukuze babe nezinsiza zokuzihlinzeka bona ngobubele
babelana nabanye abantu abantulayo. Emva kwalokhu uPawulu ukhuluma ngemibuzo embalwa abaseThesalonika bayiphakamisile maqondana nethemba lesikhathi esizayo sokubuya kukaJesu. Amanye amaKristu ebandleni ayeseshonile, iningi layo efela inkolo. Imindeni nabangani bawo babekhathazekile ngesiphetho sabo ekubuyeni kukaJesu. uPawulu uyacacisa ukuthi ngale kosizi nokulahlekelwa kwabo, ngisho ukufa akunakuhlukanisa amaKristu nothando likaJesu. Uma esebuya njengenkosi, uyakubizela kuye abaphilayo nabafileyo. Empeleni lapha uPawulu usebenzisa isithombe esimangalisayo. Usebenzisa ulimi ngokujwayelekile oluchaza isithunywa sedolobha kumbuso wamaRoma uKesari ukuthi angasithuma kanjani ukumhlangabeza noma ukuhlangana naye kufikeni kwakhe. uPawulu usebenzisa lesithombe ekufikeni kwenkosi uJesu. Naye futhi uyobingelelwa izithunywa zabantu bakhe abayohlangabeza inkosi emafini ngenkathi beyamukela beyiphelezela iza kulomhlaba lapha ezokwakha khona umbuso wakhe wobulungiswa nokuthula. uPawulu ufuna amaThesalonika ukuba abone ukuthi leli ithemba lingawakhuthaza kanjani ekwethembeleni kuJesu. Wenza ihlaya ngenkoloze yokuthi uKesari uzoletha ukuthula nokuvikeleka. Yebo, ukuthula kwamaRoma kwavela ngezidlova, ukugqilaza izitha zabo nomsebenzi wempi. uPawulu uyaxwayisa ukuthi uJesu uyobuya njengenkosi ngelinye ilanga abhekane nalokhu kungalungi. Abalandeli benkosi uJesu kumele baphile esikhathini samanje sengathi usuku lwesikhathi esizayo selulapha. Ngale kobusuku bobubi babantu phakathi kwabo, bamelwe ukuhlala belindile futhi bephapheme ngokuba ukukhanya kukaNkulunkulu kuyakukhanya lapha emhlabeni njengasezulwini. uPawulu uphothula zonke lezi zikhuthazo njengokuqala kwakhe, ngomkhuleko wethemba ukuthi uNkulunkulu uzogcwalisa impilo yabo ngobungcwele bakhe nokuthi uzobahlukanisela ukuba bamiswe ngokupheleleyo bengenasici kuze kube ukubuya kwenkosi uJesu. AbaseThesalonika bokuqala basikhumbuza ukuthi kwasekuqaleni ukulandela uJesu njengenkosi kuzale isiko eliphikisayo kwindlela yempilo noma ubungcwele. Lokhu kungadala izinsolo nokungqubuzana nomakhelwane bethu. Kodwa ukunanela kwabalandeli baJesu kulobutha kumele njalo kube uthando, uhlangabeze ukuphikisa ngomusa nokuphana. Le ndlela yokuphila ikhuthazwe yithemba embusweni kaJesu ozayo osewaqala ekuvukeni kwakhe kwabafileyo. Ubungcwele, uthando nethemba lesikhathi esizayo ilokho abaseThesalonika bokuqala bamayelana nakho.